wethu Nkosi enkulu unyazi lwezulu. Ayibonge Nkosi. Sibonga umusa. Uvalo lubela ukushaya kancane. Kodwa mangilalela into abayepheza ikhuphuka ngalendlela. Ngishawa amahloni uthi angizukuyona into enkulu kangaka esikhulunywe lezi ntombi za 25. Yithi ke twakuvuleka amashalofu kodwa phela buye nikhumbule Duyasa. Ubaba omkhulu wathi mayifika waqela ibandla malifi yolibuza enhlayisuthini. Kodwa enhlayisuthi asikhulumi noma yini ethempelini. Futhi asivami ukululeka ngezinto ezingapheke kwethu. Asingadlali ngomusa. Ebese sithi ngoba nakho abantu bakhululekile bakhuluma noma yini. Ebese uzoluleka abantu abaganile nabangaganiwe kadugana izolo ngesonto. Awukakabe experience lutho kulento ongene kuyona kodwa usukhuluma ngayo. Engathi singayiqonda indaba uthi masisabathengi sikuphi. Ngelinye ilanga ngifuna ukukhuluma ngalesi siqe esikhona namhlanje. Kade sihlala ngomhla ka3. Nobani izolo befuna ngabuye benomunyu ukuthi lolu suku lolu okwenza ngandaba enkulu emzini wasebuhleni. Kuthiwa ngelinye ilanga kunensizwa yangapha endwedwe. Kuthiwa inosizi lensizwa ibika. Inikele yenza konke lensizwa. Mayifika ebuhleni wenkosini uThingwa akusekhona inkosi uThingwa ngomakhosazana. Ihambe yozendlala mayibona abangcwele beyobika bayafika ibike nalusizi lwayo. Ithi kodwa inkinga lalingapheli usizi lwayo. Kungenzeka nawe usuye kaningi ubonana nenkosi ngqo kodwa manje usizi lolo ucebe inkosi namanje alipheli. Yenzeka abanye bekhathala bethi ayikho lento kungeke. Kodwa ukhumbule isifungo samanzi. Isona esiyinkinga esamanzi nje kuphela. Mawungena emanzini inkinga leyo ngoba ngisho ungaphuma uyodla uthola sesikhohle ukuthi awuyiNazaretha kodwa ngomhla uphela ushembe lifuna itikiti lakhe. Uthi mayifika uthi ngelinye ilanga besuza inhlanhla beyosebenza eParliament. Kwakukhona number 5 engakahlali. Angithi ngithi number 5. Uthi mayifika ungena eParliament uyasebenza. Uthi qhamuka inkosi isabizwa ngobhuti. Okunye weyinsizwa ningabovama ukuqhathanisa oshembe nabantu. Futhi ningabovama ukuqhathanisa izinto zakwaShembe nezinto zemizi yasemakithi. Ngoba ngisho ngayibona ukufana kodwa ayifani. Uthi ma ebizwa inkosi ithi wena mfo ngezwe kabani sibongo ngesikhohle isibongo sakhe kodwa ungaphendwedwa. Uthi wena inkinga yakho ithi wena ukabika kithi thina boshembe kodwa akakahlani ehlalweni. Uthi uyabika kwaShembe ithi kodwa uyenza konke yasebenza kodwa usizo lwakho alipheli. Uthi inkinga isebuzini lakho. Mhlawumbe abanye abazi nokuthi yini ibusi. Bakhulunywa ngebusi lomuntu. Uthi inkinga isebuzini lakho usemnyalela khona engahleli ehlalweni. Uthi hamba uyakwenza ukuthi nokuthi. Ithi thina boShembe ithi bese sekunika kodwa unumber 4 wayekhona. Kodwa lo muntu lanyilelo number 5 engakahlali ehlalweni. Ingakho kubalekile uthi noma singabajwayela onhlanzi kodwa singabajwayeli ngaleyo ndlela. Ngoba kungenzeka keje. Ngenzeka ube nebhadi ufaka ibhadi emndenini wakini. Ingakho la isontweni kubalekile ukuthi sihloniphane abadala nabancane. uNkulunkulu awumazi into ayibeke enganeni encane. Awumazi futhi uNkulunkulu into ayibeke ekhehleni. Awazi ingakho kuthiwa leli bandla ithi inkosi ilanga kunabantu thina boShembe masibadala. Ithi khona sibadala ukuthi noma bengenza hlobo luni lwesona emhlabeni. Ithi sibathatha sibafake ekhwapheni. Ithi noma singena nabe emazulwini. Uthi noma besibuze ezulwini ukuthi Shembe into efihlile uthi into yami khona inezona enjalo. Khona abantu ithi inkosi ilanga khona abantu abenza kahle emhlabeni abangisebenzelayo. Ithi kodwa egcineni ngomhla kuphela sikudibana nabo. Ithi ngoba ukudala kwabo kubona abantu basezulwini. Kodwa into enhle engincomayo nengibungazayo ukuthi akekho zazi ukuthi mina ngiyintandokazi kangakanani uNkulunkulu. Okungenzeka bafowethu kuvamile lokhu ukuthi silalele inkonzo esesitimeleni. Babe khona basesitimeleni bengixolele. Zilungile mayisesitimeleni. Kodwa ethempelini kuyahlonishwa. Ngesabatha akhulunywa noma yini. Ukhulunywa indaba kaShembe kuphela. Ma uzizwa ukuthi kuneluleko ufuna ukuseluleka ngase sithe uqini awulinda 23 imfoto sithole. Anike nikhuluma ngeBhayibheli sabathina nikhuluma indaba kaShembe. Masifika nje 23 ngizositshela ukuthi bayazi ima kanjani. Ngoba inkinga yethu sifuna ukuzoluleka la izinto zasesifungweni. Ebese siyeka indaba ukuthi uloShembe lo osesihlalweni wakwenzani. Yake yafika ngakithi unyazi lwezulu sengihlala phansi
enye insizwe igula masiyothandaza ku sasidelelile ethempelini lakithi khona ukuthukuthela sasekuthukuthela ngoba kuyenzeka insizwa sigeje sakuthukuthelela abagcotshwe kodwa ngangimncane uma sekwenzekile vele kufika omunye ubaba athi kugula enye insizwe mina ke ngihlale ngihlinza ngobusuku bonke ngoba indaba kaShembe uShembe ufuna ucabanga ngayo imini nobusuku ithubo olitholayo ucabanga uShembe ukuze ngelinye ilanga ummemeza uShembe akufice kuShembe efresh inhliziyo yakhe ifresh imlondile sase siyamfica insizwe lele ngithi mina zizovuka nomuntu othandazelwa abantu ade bedelela abagcotshwe kodwa ngoba uNkulunkulu lapha esihlabelweni soqala uthi ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela safica insizwe leli ivela ngekhanda igula kanti kubo babecupha ithuna ukenkathi lokubebulela umuntu egwazwe ngomesa abanye abafana bahamba enyangeni basebenza ithuna bathi lo muntu ufuna ukuthi evuka eyiphiliselela ngoba ngenzeka njalo nawe ukucabanga ukholo kodwa mayisefika lapha fica le ndoda ithi ibona izinto ezikanje sakuvuka masifike ngoba kuthiwa sizangoma kwesinye isikhathi kuthiwa prophet kodwa siwezi inkinga siyitshelwa wena thina sikutshela nakho kula unakho mase sifika sithi Shembe sesithandaza sithi simphuca konke ikhaya inkinga mawuyinazaretha kini imvama izinto ezimbi ziyokwehlela wena ngoba wena oyilambu kini imvama inambuzane ifuna ukukhanya neinkinga zakini sofica wena noma benibaningi kangakanani ukhetha umuntu abe munye Nkosi kusenekuzweni